Mbuke lo BMK YouTube production yabona njengamanje sinomkhaya la insizwa ihlanganisile abantu la yathi cha abantu abahlangane kube kuhle ngane kwethu asibingelele. Hey imini uba uphi ukukho umnumzana uzobona bafika mazabona isadle koko la usuka neniyeka sanibonana Ngane kwethu yini uhlanganisa abantu bahlanganiselana abantu namhlanje ingane ngibakhiphela icocwe labelisha ngane kwethu nami ngiyakuthanda ngibakhiphela icocwe lisha sha njengamanje ziyabuya ayikho into engayenza iminyene mntanami ngizobalanda la so ke kuya ngokuthi ubani kuya ngokuthi uyabathanda nabantu bakho and abantu bayamsense umuntu obathanda ngempela nobenza izilima maka ukuthi abantu ngidlala ngaba ubheka into la wona ozobe usuyasho ukuthi ngiyabathanda ngempela noma ngibathanda mangibadinga mfethu umsebenzi wakho nje base uphumile manje bawuthola kanjani uhamba kanjani hayi mfethu okwamanje ngisazolinda nje 2 days ngibuka ukuthi kuzoma kanjani kodwa indlela abantu abawuthakasela ngayo nendlela abantu abazimisele ngayo ukuthenga noma ukudownloada bawulalele ngisanxusa ngeke uzuyisole ngiyakuthembisa angiyinculeli ngicula inzululwane mina garanti ngaloko ngibhena nyawo mina ngiphume emkhomazi angiculi intelele uzozizwela nawe ngane kwethu no siyabonga kakhulu esikhathi sakho bonga mina mntama ningivakashele nangelinye ilanga kuyobe kugcwele ngifuna kube benyathelana ke ufuna umunyambe phezulu komunye mfethu okwelokugcina nje ncinci iadvice ongayinikeza ke iciko lisekhaya nalo elifuna ukuthi lihlanganise abantu kanje ngelinye ilanga ayikho into ehlula ukuzimisela enye into abafowethu bake bezwe masithi zimisele ungagive up bacabanga ukuthi sithi ubhlungu ngeke ubuzwe ayikho into engenabo ubhlungu bakhona zizokukhalela nje zikukhalele uzucabanga ukuthi yebo zikhalela manje hawu ya nangu hayi kancane ezazisikhalela naye yebo zazisikhalela nabo labo angithi into emnandi sekhaya elikhulu la yebo sinjenje ekhaya ihlozi livumileke makuthi ufikile seyishisa impepho kunjani mekunje manje bafana hayi ambani bafana wena zonke lezi silebo and awubhekeke ibona abantu laba besisherisha nabo 2 rand la eworkshop besiteka bethi sibhuquze ingulube neworkshop bedlule begijima bethambani ofuna umsebenzi kunjani manje ngikhombise laba babesho njalo ukuthi baqashwapi kule insuku hayi basabonakala akugcwele kuyanyinyitheka mntana wena osasekhaya sondela woza Soma ngo-12 ebusuku. Yebo, nokuthi bafoni nje wasila zama uzokhuculula inkinga iPirate neKaizer kuhlangene wonke la bashintsha manje. No mfethu siyabonga kanzakho uyabuzwa kuba umnandi obungaka obukhona la sizoloku siqoqosha iPirate neKaizer ingenayo